kweminye imizi sawubona ngama-DSTV amaningi endleleni ukuthi lo Kristu uyayidinga inhlambuluko. Noma ngabe uzalo umzala, noma ngabe uzala umzalo, noma ngabe uzala umzala, noma ngabe uzala naye, obheka uzalo umzala. Abomndeni-ke banganqamula amazwi ngabezokuhamba, kodwa bayahluleka ukuthulisa amakhala usemvakweni. Obheka uzalo umzala, noma ngabe uzala umzala, noma ngabe uzala umzala, noma ngabe uzala naye, obheka uzalo umzala. Abomndeni-ke bayafana ngehlathi. Ilapho thina umuntu ubona ngathi bahlangene bafike eduze uyabona ukuthi isihlahla nesihlahla sisimele sinefane yaso. Obheka uzalo umzala, noma ngabe uzala uzalo, noma ngabe uzala uzala, noma ngabe uzala uzala naye, obheka uzalo umzala. Abomndeni ilapho thina uhleka bahleke, mawukhala bakhala bengakhalisi ukuzwana. Bekhalisa endaweni ukuthi wena uphumelele, obheka uzalo umzala. Noma ngabe uzala umzala, noma ngabe uzala uzala, noma ngabe uzala uzala naye, obheka uzalo umzala. Abomndeni ilapho thina uphela khona balandule, masiphumelele empilweni kube khona baphosakale ngezokuxhumana kaDavide ezamo yakho empilo. Obheka uzalo umzala, noma ngabe uzala umzala,